guys, neshoba seningikhumbula ngaze ngibe live namhlanje. Ngifuna ukuvela abantu emva kwami. So ngizothi kanje makudlula umuntu ngizothi kanje. Ngifuna bese ngithi kwenza abantu live because ngisemall. But guys, aningiplan ngane nge-Shell Beach. Ngize ngiyohlala le Mkhukhwini kunendawo e-right kanje ePortshepstone. And khona shame angiplakane yazi. Anilungile nini. Hawu kwawona ngithi ningiplan ngendawo e-right ePortshepstone. Sengize ngiyitholela mina namhlanje phela ngihambe ngaze ngayofika le Shell. Ungitshena nina lutho. Sengize ngiyayitholela. Nokuveza abantu. Okay. Bayadlula. Bayithanda i-elevate. Okay, hayi sebedlulile. Phela kumele ngibuye ngi-attend ama-customer la. Ngiyaphila Ntobe kunjani? Uyaphila mama? Ngiyaphila guys. Ukuthi ngikhathele nje sengifuna ukuyolala. Ngifuna ukuyolala. Njani Mathwala? Excuse. Ngibuza nayo le nto amazi nokuthi yini. Excuse. Ngiyaphila guys, ngicela ngize ngizothenga imoto bakithi. Okay. Yeah, ngicela ngize ngizothenga imoto bakithi. Imoto ithenga kimi iphuma nami ngiyadlala. Ngaze nithi. So namhlanje sila ukupla eShell Mall. Portshepstone kuhle kule ndawo yo. Yabo nje already sengibheka indawo ngala. Sengifuna ukuvela ngala. Ngizoze njani ngifuna ukuveza abantu. Sengizoze ngemotweni. Because balokho wendlula abantu la. Ngifuna ukubaveza kwi-live yami because nami ngifeel comfortable yabo. Ngivela okay ngizosondela kanje. Yeah. Indaba elungu bane-drama ngicwele bona la. Okay. So guys, namhlanje ngiphathele i-Honda Elevate. Iqala ku-6.5. Yabo kwi-video yami yokugcina nje ngiyenzile namhlanje. Ngitshengisile nje zonke izinto ezi-right kule moto engiyithandayo. Le moto ukwazi uyidumisa ngisho ngaphandle. Engine yakhona u-1.5 liter. Ngiyaphila njani? Hala ngisukele. Ayi wena ulungile yazi. Uyangiqatha uyazi ukuthi ngishadile nje. Oh, sengishadile la manje, ngishadile bakithi. Uyangiqhatha lo, ngiqhatha nama-customer. Okay, ngishila nje. No, bangithi uzowusebenzisa nalo. Ingane ngimthandazweni. Khoshiwe. Okay, bengisentshela i-engine ela 1.5. I-space esebhuthini. Ngizonitshengisa yona le moto le engikhuluma ngayo. I-space esebhuthini u-458 liters. Yini engiyithanda ngale moto ama-leather seats. Le ayinama-leather seats. Ine-reverse camera. Ya nje kuningi u-automatic. Inama-fog lights. Inama ibiza ngale nto le elokhuzayo uma kuba ne-accident. Yini washo?
Apex. Yeah, ama-airbags. Sinama-airbags emasayidini nangaphambili. Uma uyithenga ngo-cash 430,000. Nayo kuyimoto engikhuluma ngayo. Ithi ngizothi nje. Nayibo? Yeah. So anzeni ngizothenga bakithi. Angisafuna ubalala. Hey nami sengifuna ukolala. Ngifuna ukuyolala. Ufuna ukuyolala futhi. Hayi, Ngifuna ukuyolala. ngikhathele. How Oh my Lord. manje. Futhi ngifuna ukuyolala. Hey Mngani wami bakithi. Ngifuna ukuyolala. Ngisabona ukuthi ngigcine ephi-ke manje. But guys, yeah, uma uthanda nje i-SUV, nayo i-SUV ye-cheap Honda. Nayo yonke into. Ngizobuye ngibe live guys, lapha uma sengisendlini uzobona. Sengisendlini? No, hayi uma sengisendlini, angithanda ukuba live endlini. Angayilandi phela into zami, angayilandi ifinisha yami. So, hayi. Bese ngizoze ngibe live kusasa. Yeah, baba yini ngiyanithanda. Ize ngizothenga imoto. Izolo ngikhiphe ngishiya amazipho ami. Ngaze ngalipha. Ngisho installation. Mina ngezikhanda. Izipho zami, even ama-lashes zami nje aseyimess. Bye guys.